bafowethu umuntu akabengele kakhulu igama lami ngoSiphiwe Ntombela odume kakhulu noma waziwa ngoLukaZoso. So njengamanje bafowethu ngime nensizwa la uMashelela, insizwa esigijima nawo la kwi-industry, bafowethu insizwa la njengoba niyibona nje skills bafowethu. So bizongikhombisa bafowethu ihashi elimile alikhokhi, into nje ethenga ecash yayiwinela bafowethu ngeyimanga bafowethu, imanga nje kakhulu bafowethu. Qhawela kithi khamba kanjani? Ekhamba hlanje. Yaphila qhawela mfowethu, ngiyabonga mfowethu ukuthi ufike la emagcekeni asekhaya uzongikhombisa mfowethu ihashi mfowethu nami isimanga mfowethu. Kwenzakale njani mfowethu? Abantu awubachazela abantu. Mfowethu ngizothi nje ukukhonza uNkulunkulu. Yeah. Ngizothi ukukhonza uNkulunkulu. Kodwa kakhulukazi ngijabulela ukuthi ngazi opportunity okuthiwa entity njengoba ngigqoke nje i-uniform yami. Kakhulukazi ngibonga nje ukuthi ngazi opportunity yenkampani okuthiwa entity. La khona ithe ikhampani asinikeza abantu ithuba bazi ukuthi bangenza kanjani ukuthi ama-smartphones abo bakwazi ukuthi abenze imali. So ibe isinikezela i-challenge from 17 November to 17 December ukuthi if unganikeza ithuba abantu abaningi ngobuningi babo uyibeka ethubeni lokuthi ungasuhlongole beyikhona-ke eminye imiklomelo khona ama-iPhone, ama-iPads, ama-earpods, ama-JBL speaker bese bakhona imoto eyodwa eyayibekiwe zonke umuntu wayeyifunaka. So ngalwa-ke nami-ke ngoba ayivele ngiyalwa yabo. So uyazi ukuthi sisuke emakhaya kithi silela emakhaya kithi njengoba nje sisilwa kangako, kanti angazi ukuthi ekulweni kwami lizovele litonyulwe igama kuyinkulungwane zabantu. So nje mfethu ngithe nami angize la kwinsizwa enogcobo njengoba unogcobo Zoso mfethu ngizokuvezela. So nje namhlanje yaqala nje inyathela la emagcekeni. Yona-ke inkabi le ngayiwina nje kwa-NT Team. Abantu abawazi ku-NT Team ubukhona uyazwakala ukhosini, uyazwakala kuma-social media kakhulukazi ku-TikTok. La khona abantu benza iy'manga, begila iy'manga, kushintsha iy'mpilo zabantu, be-investor, be-trader imali beyilanda ey'makethe. So sibe naleyo nhlangano sithola inkampani ekwazi ukuthi isi-introduce ey'makethe, isicathulise. So iy'mpilo ziyashintsha. Nami bengazi ukuthi kuzophela unyaka sengihamba nganathi i-Toyota Cross. Awuyibuke sasiyibuke nje brand new mfowethu. Yona. Brand new imali ngesitolo kodwa base ngoba le ngathi le entsha mfowethu. Half a million. Half a million. Mfowethu le entsha ngiyasho. Awubona. Ngibona. Ayiwini. Akekho akholwa. Sanda ukuthi bathokotula nje amana mfowethu. Yeah. Ngibona. Amaphepha la. La Amaphepha. balwe yena mfowethu. Yeah. Yabo. Namagama ami. Yeah. Namagama. Ngokuthula. Yabo. So nje Ondile bafethu bonke bafethu. but okukhulu kakhulu ukuthi umuntu nje uzwakalisa ukubonga nanokuthi singathanda ukuthi lolu lwazi silidlulise nakwabanye ngoba abantu bahluphekile abazi ukuthi bengenza kanjani. So le nkampani ekuthiwa entity ngaphezulu ukuthi wenza imali ngoba buka nje ukuthi isinikeze challenge ukuthi letha abantu abafuna ukuthi bathole ithuba. Baningi abantu engibalesile enkampanini, baningi abantu sengishintsha impilo zabo, bayabonga every day, bayasho bathi hayi baze bangithakazele bangithophe bethi awumacingwane. Asazi ukuthi asilanga nawe nanga nawe ngabe kwenzakalani. But today namhlanje impilo zethu zishintshile. Khona nje umunye my sister namhlanje ade bonga ethi khipha imali yokhakhela ingane yakhe e-university. Kodwa ngaphezulu kwalokho wenza imali. Uthi wenza imali uphinde ubongwe futhi ngesipho ukuthi wena usebenze kakhulu. Yabo nje sobumnandi bodwa nje. So ngidlulisa nje ukubonga kulokho kakhulu. Yeah bafethu, siyabonga kakhulu bafethu. Yeah.